Before naye athola le leave, because naye he was testified. Khumbula ngani, naye he was baptized by uJohn emfuleni waseJordan, angithi? That's why naye Johan wafakaza ngaye ukuthi ukhona lomkhulu kunami lotako. But naye bekangamati ukuthi ngibani, yabo. But wathi nakabhabhatisa laphana, wabona kuvuleka amazulu, kwehla spirit lesime kwelijuba, sehlela kule ndodana. Ngilapho yathola khona indawo. Kahle kahle, nakukhulunywa ngendodana kaNkuluNkulu, kukhuluma ngalomoya lo unguChrist. That is why as Christianity, ngilapho kwaqala khona iChristianity. That is why as Christianity sithi sine Trinity, yebo, the Father, the Son and the Holy Spirit. I-Holy Spirit sayishiywa nayo ngubani? UYesu. Naseyena enta njani? A ashiya lenyama, ngoba naye bekumele ayishiye lenyama ukuze kutoba nalesigcwalisekiso salesithembiso sokuthi vele livuko likhona. Jesu kahle kahle bekente kutosigcwalisela ukuthi livuko likhona, yebo, ngoba wavuka. Up until today singathi nje Jesu ufile, Jesu Christ. Wena, can you say Jesu Christ wafa wangavuki? Mina, I can't say anything about scripture because angisadi vele. Yeah, so I'll be lying kwanyalo. So that's the reason lesinye isikhathi ngihlala but ngisengafika ukuthi ngibheke kakhulu kwe scripture, you understand? Why? Before scripture there was life. Yes. You understand? Ngifisa fisa ku understand deep about the life before scripture. Khumbula ngithe mina scripture is just a written word. There was a spoken before the written word. So lo bekukhulunywa kushicelo letu scripture, even though kungekho konke lo bekukhulunywa, yabona nyalo lesikhuluma, asithi there's a right, angeke aze akubhale konke lesikhuluma, That's yabo. true. So scripture is just the lo lokukhulunyiwe, yebo. So those are the reference yaletinto lebetenteka to scripture. So bekwenteka ngalendlela le lesi le kusibhalele ngakhona, lesibhalule ngakhona lapha kule scripture. So into lengingayisho ukuthi Christ livuko salibona ngaye and salibona ukuthi likhona, liyenteka, because even Apostle Paul, na ungafunza le story sakhe, Apostle Paul bekangavani ma Christians. Dabe bahambisa live la Yesu, bekababopha okanye bekababulala, but yena washintsha along the way, kwaba nguye lesekagucula abantu labaningi, waba nomsebenzi omningi, waba nokuconza ukuthi, oh, vele livuko likhona, yebo. Wagucula abantu, kusho ukuthi naye Christ wayithola indzawo ngaphakathi kwakhe, ngoba umphefumulo wena, mfowethu, longasekho enyama enyameni ulangatelela kuba ayithole indzawo enyameni lephilako. So Christ naye indzawo yakhe isenyameni lephilako. That is why yena wakhona ukuclaima nasekafile okanye before afa, athi ekhaya likababa kunani, kunezindlu eziningi, ngoba besekayele njani agucule abantu labaningi, sebacalile benenjani, bamfutile uNkulunkulu, ngoba lapha kuGenesis 1 verse 26 la uNkulunkulu adala umuntu khona, nasekadale yonke indalo yakhe, wathe nasekadala umuntu wathi, "Masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, basikhonze, babuse phezu kwayo yonke indalo esithe sayidala or engithe ngayidala." So meaning thina funa sifane naNkulunkulu. Then sifana njani naNkulunkulu? Ngecharacter, yebo. Umuntu ufuna abe nelithando, umuntu ufuna abe nelicolo, umuntu ufuna abe nokubeketela. Why ngisho njalo? uNkulunkulu uyasibeketelela, sihlale sona each and every day, but uNkulunkulu wena njani? Uyasibeketelela, uyasicolela tuke tono tethu, uyasithanda futhi, yibona. So uNkulunkulu tuke umuntu umbona ngale character ukuthi lo muntu lo unabo ubuNkulunkulu okanye akanabo ubuNkulunkulu. Ukuqhamuka kwe-Christianity azange create division mawubuka wena towards thina abantu abamnyama? Angeke ngithi create a division. I can put it in a way ukuthi kulethi confusion. Why ngithi kulethi confusion is because of how people interpret maybe the scripture, whether it's the spoken, whether it's the written. So lokho kwenta abantu babe lost, because nanyalo labanye abantu uyakhonza lo muntu, ukanywayo enkonzweni, mara nawuthi uyabuka lo muntu, ubuka tento takhe, uyambuka, ubuka le character yakhe.